Yeah, it's not nice, Papa. I told you, you can eat Movite with pap, mix them together and make something like porridge pap Movite something. Like eat it. I always big. So ngiyazi ukuthi siqala lapha musibafethu ngizocala ngokumbuza nyana yabona before siyangani so wena unqobile ne igama leliphulu yapi Like usually when you're a special person coming to a premiere. So I feel about that. Not too blue. usiphilo baphili Zonke sana. Bangifile kalerata lena katifana. oh okay so we trip skeleton Sana. why Yeah. like uvumela Like mara like bengahambi nabo like all the times. Lapho nalapha yabo. mara ngizwe ukuthi wena lezinto lezi bebazenza wena usiyenzi Yeah, next time yes. so Let's see. lezinto Let's abazenzayo. see. Let's see. Like bajwanga maharaji. Yo. It's jalo sana yabo. oh so Like but uthi bajola nawo bani? Le maharaji sana. I can there was this thing you could like bazosibiza under maharaji nanani. Yeah, next time like bengihamba nabo only if baya nabona buwa mafila Yeah. happy into ya lapho nje kuphela sana. okay so yini le engibeyenziwa ama-truck skeleton wona libo ungayenzi Ndibonga incane wena file. Guys like I need to pay like ama prep split. Oh wow, hooray. But like obviously babiza amahumi yabo stuff so so wena uhamba maroom wena the only room ngihamba amahumi sana. the only room The only room. Hey sana the only room is ngesalihamba ke fine as ama prep split. oh my god Ingenkathi siya kabo Clarence ya. so le extension 7 Nginyawo. so benisuka le ma-5 Moyo nomunye usuka kubo sami sihlanganela i9 or 10 ku25. Mase siya lapho cabanga. le extension 7 for ihug or belela Yeah, sana for ihug. Oro in. Or ngithola lenyameni. Phela ukuthi fake. For ihug. Nakhona bebayithi ku Clarence no ma bebayi3 no ma family scale qala. okay Bese sina C4 kanjani manje sana. so benibhemi chop ne so Beningakhalela ngempimento ngempimento shop. Besilala any game so sana kila game ena. Ingena khona like umuntu odoyayo. It's ero uthosina le someone no. Manje ucabulelwa. Ah. siyamfuna lo mncane Akacabuza muthi sana. kanjani Cause angizange doyi. udlalile mse Yamanginile. wonke amagame wena wawina special shit Ndama. yo Ndama. Ngiqinisile. Ndayifisa. Ngafuna ukushitela. Like angizange like bese sama-10 ngisho so like ifile dala ufika inkosi into ekhoneni. okay so manibhemi chop ngiyazi ukuthi ukhona onenkinga kuma-track ubalukafika Khona ke hawa. ukhona ukahawa nibhemile ni abakile phansi ashona Cause sana hayi. Mina like ushona bekuquleka lekao Uthi yena uka. bengahamba nani. Bengahambi nabo njalo like consistently sana like ilapho nalapho so like angazi. Kuphela wena ukafake. Sana siye cafe ngayo. Bengicela Fethiswa yini? Yawo. Yini phela ungadla. Bengidlile like hayi mina mangu bengingalali bese sisodla after and we did singithi siyasukuma hawu sami Sibeka. We like rooming. like ema steps in sana like mara like doing it yeah
Urulikaje. Urulikaje. Like obviously ngizidlalela ngoba like ngiyazizwa ukuthi nje bengaboni bese ngafeyida like nekukhulwa voice and stuff mangisaboni. Fade up, try to break out. So Rio. Oh, and I'm telling you, Jerry Junior. smash your face Ho ba. to the world. He passed the side. I like my interest like being serious like because ngijethile yena and then ajona nomntwana loyo ubani noma khona ke ngama ngina batala laba amatshitshi laba Maui. mama bheko nje bekahamba amacoach asenqobukile Amaholi. yeah maholi and ajona ngwana olwateng and then ajwali apita ajwali ubani China nobani nomntwana wase Elixide and then sana like phakathi Oh, mara, it passed. yeah sana Okay, so if we have no, those of me. unganabi nje Ay, buwa ngathi ngiyazi afuna like ukuba Why? akayenzi izinto ezijulile Kanjani? Kanjani? Umechodi. Kanti uzalwe kanjani? nayo Yeah, ube naye athi ufuna Bozomnika inyameni, nawe. ucela inyameni, bozomnika na yebo noma cha. like uJerry Yeah, Ujiri. akazifuni lezo zinto lezo Why uthi akazifuni? Sithi thina. Kube athi uyayifuna bozomnika na. bengiyenze Why? Why? akayifuni like bengiyenze kala because like akazifuni Akasifuni. Why uthi akasifuni? because I like Khuluma. Khuluma. Why uthi akasifuni? akere phela like uJerry bisexual Ube sexual. So uyadliwa yena. Ube ayibo intombazana. mina ngayibo wawo Ube intombazana phina kumfana futhi. for manje le angazi noma like bisexual into engiyaziyo ukhona into Oh, so mara bisexual ikhetha ngifuni. yeah Ungenye indlela. maybe angazi sana maka like uChina uthe akazama ukuthi like stuff sana maka yena like iyasebenza bangathi ayisebenzi yakho Yasebenza ikhona abayenza. sana ngazi tu Mara ngeke ukhuluma into ongayazi. Uthatha uChina, uthatha ugaza. Wenzakala. azang ahla amutsha like uje like radula ukuthi ba happy that's it sana By two. Erumini. ana like nabantu abacula I need to stop. Hayi, akayibeki iqele. So wena unama exams. Yeah. Uzunini la bay 3 of them. Ngikhangele. Ukhangele. Mina like bengiqala ngiyakumusha yonke into ngiyikhohlwa. No. Because like you mean you everything sana like No, Yebo, as long umkhokhe. As long as ayifakile. ifakile. Ekhotha emanzi sayangena. Yebo, Omkhulu. manje wayifaka kanjalo like why okay. Ngikhangele sana. Ukhangele. Awusuke ukhangele lo shakren, that's why. Robza. Rosa. Robza. Robsa. Nabani? Oh, lo yifana yo kanjani yo angikhohlwe manje owasemakhaya. Ngani naye lapha? Ulindo yabeka inafi. Guy Navi like Navi. Ngingathi usapoqoza Yeah. sana ya. So awushuthi ukakren, leyakakren, that is mine. So ubabishisa. Lindo. Ah, Uye kuphele one. Sana like mina ngiyithanda sex ni. so when I return sex. Like yeah, sana. Abithanda. Manje nama ex. Yazi ithungitshele ngami sana mina. Like ibuhlungu kimi nje ngamazi. I can't have sex sana leyo. Like I can't have sex, my give me sex ibuhlungu so nje. And then the only time you enjoy ngilindo nje Phela. Awushuthi abanye Oh, abashisi. laba abanye bayabantu. azange asho kanjalo. Usho kani? Inje yini ushuthi laba abanye bonke bayabantu. Bayashisa ngendlela zabo. Indlela zabo. Bayashaya kulutho.
Obviously mara like umuntu nomuntu uzoyenza mos. Bakhona bangayile. Okay, so guys, okay. Baba ngamazinyo. Ngamazinyo. Yabuza. Mina ngicela unike ipipe angibonise. Hayi. Mara uringe vari. Enza my exchange like Yena la ngikade ngayenza. hayi. Ngeke. Yeah, but the price is standard. Ayikho ngaka. Khipha lakho mfo. Yeah, ngibamba ngamazinyo. Anyway, keep your mouth. Yeah. So Wena ukhotha kanjani ipusi khotha lapho ngibonisa. I am coach mina lezo today. I'm coach. La ngichange mina. Abla ngithi pure fish. kanti ubuza mina impela yami. Siyabuzana ngisho. No. Thina saba machichi Wena no. ukhotha na. No, I don't. I'm chill thina itama holi. Yeah, mina vele ngiholi so ngihamba ngomthabisela. Mina ngiyale kwaholi ngiyakhipha. Kwasa siyekepini. Untombazana ngidile. So amakhutha untombazana. Lawo kwatshona nabangceli. No, like abafuna iqinisi basalapha. So mara sikhona. Ngiyadlala. So wait, usathi ngisafuna ukubuza ukuthi ubani ugazi ubamkhotha like wamchamisa. Amkhotha so nojobo. Wayithi, wayisqueeze. Esampho yawuye naye. Like ngithethele. Eqinisa. Ngicamisele. Ujobo vele. Mabe isabhozile mina. Uyamthemba nje. So umnganami. Wow, uphatha ama-specs ngoba ama-specs abantu abaphasayo. Angiphasi kanti mina because Angithi angiphasi na. ngiyabuza. Angiphasi. Phela ama-specs abantu like Engineers. Regional. Mara uthuna 19 mara usafunda cabanga. Yazi ngifeliswe yini? Last day qeda ama-2000. Yeah, ibe wonke explain ngisho. Okay, explain again. Ngifelisithe kivene ka 2% because like ngeke Uyenza. bengabehave sana bangakunipha. Oh, hey, awunikanga usay. Oh ma'am. Mara wena ngathi lama agency phakathi. Awula. Kupa can you please Ufake masilo glass. awanampuzeli ayibo how Athi they ufihle are late sana njengefront how ne. Bathani abantu. Do ayazuma nje, yeah. Athi they are late nje. Hey, kutheni they are late. Yeah, and lo uthola intombazana so nina nenza Get scare. scared. Nenza scare. So Nathanda sana. you Imane tsanda.